UThixo usondele kwabantliziyo ezithathatekileyo. So xa ithi sondele emphefumlweni, umphefumlo xa wenakele okanye xa wenzakele awulungise nakugqirha, kodwa uThixo uyawazi. Haleluya. So ndifuna ukurhweca nje loo ndawo ukuze uvuyo lutheni luphelele, lube complete. Haleluya. Krweca umakhelwane, ithi uyandiva. Ngambuza, ithi uyandiva na? Haleluya. So uvuyo lakho uze luphelele funa uThixo asondele. Haleluya. Ngoba nguye inyangi enkulu yantoni? Yomphefumlo. Haleluya. Hayi, noba nganyakala inyama, iyathunga inyama ilungi, wenza operation. Haleluya. But xa konakela umphefumlo, usondela kubani? KuThixo. Haleluya. UDavide, Thixo sondela ke phi? Emphefumlweni wami. Yabona, ubungayibamba lo uThixo umsondeze, awusoze uvuye wonwabe ulile, uvuye uphinde wonwabe ulile. Uyawuvuya oko every day. Uzawuthi, "This is the day that the Lord has made. Now let us rejoice." And then soze iphondo lavesi. Amen. Hallelujah. So uthi ke ngoku uneentsaba, haleluya, ekufuneka ukuthi xa sondele ngenxa yazo, kufuneka akhululwe ngenxa ntoni? Yeentsaba zakhe. Haleluya. So xa uneentsaba, zizo ezinobangela umphefumlo wakho uxheleke. Haleluya. So xa kusondele uThixo, utshaba liyabhekela. Haleluya. Okanye mani, xa kufika ukukhanya, ubumnyama uyaswaya. Haleluya. Okanye mani, xa kufika uThixo, iingxaki ziyathini? Ziyaphela. Haleluya. Xa wonakele umphefumlo, Thixo uyawulungisa umphefumlo. Kathi amen. Haleluya. Amen. Wamkelela amazwi egameni kaYesu Kristu. Haleluya. Ubungqina bam, ndingumntu oxakeke kakhulu, awusoze ndifumane nasendlini noba ungayi. Amen. Naselokishini soze ndibone noba ungayi. Haleluya. Unless uqale kuqala wandifowunela, wandixelela uba ngexesha elithile, ngedate ethile. Amen. So ndiye ndaqaphela uba unkosikazi wam khange abe right since ndingekho. Haleluya. So izinto ezazithetha koogqirha ngowo yobeleka zaveza buya zonke kwesizathu. Haleluya. And ndaqonda uba